Nansi-ke i-role yes-4 ye-7 roles of the teacher ethi scholar, researcher and lifelong learner. Lana-ke le role ikhuluma nothisha ngqo ukuthi kumele bayikhulise. Yebo kusuhambile wayethola iziqu zakho ze-diploma noma ze-degree yokufundisa. Qhubeka phela wenze i-professional growth yakho ufunde more. Qhubeka uthathe i-honors. Uma ugcine kwi-diploma qedela phela i-degree yakho uqhubekele nakwi-honors, uqhubekele phambili. Lokho kukwenzela ube namathuba noma amaningi ngisho sekuqhamuka lezi ikhundla lezi ekukhange kuthiwa ziyabanga. Uyabona uma usune-honors, uma aqhamuka i-HOD post esikoleni, i-internal leyo izoqala la isekhulete esikoleni ukuthi ukhona yini oqualifyayo ukuba leyo HOD leyo lezo zinto lezi ezisuke zifunakala ngaleso sikhathi. Uma wena ungafundi ubani ozothathwa? Sekumele phela iqale advertise ngaphandle. Advertisela ngaphandle ke manje qhamuka ingane ke seyifundile zenzo honors no masters. Zize la zizothatha iposter zibe HOD. Mayo othisha bakuleso sikole sebeyaqala manje kuba ngathi sekunetiye, kubona ngathi sekunomgunxenxe ophushwayo la, kuba ngathi sekukhona into ephushayo la. Chabo, abakuphushwe lutho. Ingane eqhubekile zafunda zakubhitha wena lokhu uhleli lapho usuneminyaka ewu10 ufundiswa ungakhuli, ungayindawo. Qhubekani nifunde ukuze nizokhula nani kwi-profession yenu. Ningayitholi senibanga izikhundla zob-HOD noma zob-principal. Lokho kwenziwa yini gcina sekubangwa na? Zigcina sekubangwa ngokuthi nomunye nje uwazile ukuba u-HOD noma waba u-principal ngaphandle kweziqu. Wena-ke ngokuthi lokhuyana kuyabangwa-ke, wena yena yenza ne-strategy-ke, wena yiza ne-strategy uhambe uyokubamba laphana e-unisa ongenani, uregister uqhubeke ne-honors yakho. Wenzela ukuthini? Ukuze mhlazane kuthiwa iyaphuma ipost esikoleni kutholakala ukuthi uwe loyo onalezo ziqu oqualifyayo. Leyo post angeke uze uyibangiswe namuntu. Kodwa uma usuqala niba yinodwa eningazange nize nilokhuze, ningazange nize nifunde, leyo posta leyo yoba ney'nqushunqushu kangangokuthi abanye baze behambe beyofuna amakhathakhatha ukuze bethathe iposition. Hambani lofunda ukuze ungabangiswa nepost. Thiwa futhi othisha-ke kumele phela bawazi ukuyikhulisa. Ni-research nge-learning area. Uma kukhulunywa ngalokho phela suke sekukhulunywa ngesifundo uqobo lwaso ukuthi okay, njengoba mina ngilana elokhuzini esikoleni, ikuphi okumele ngikuthuthukise? Uma mina nguthisha we-life skills ngiyabona ukuthi i-life skills yami kumele ibe practical ngale ndlela. Okay, ngoba kukhona umculo esikoleni, mina-ke into engayenza nga-researcha more ukuthi uma sengifuna ukwenzisa umculo esikoleni yiziphi izinto ekumele ngizenze, mhlawumbe ikuphi abantu mhlawumbe ekumele ngibathinte ukuze ngikwazi ukuthi ngisho sengenza ama-competition esikole kwazi ukuthi kusheshe kufinyelele lapho. Research. Uma uresearcha ngesifundo kwenza ukuthi u-identify ama-challenges esifundo, uphinde uwazi nokuthi uthole ney'ndlela zokwaxazulula. For example, mina ngimeje nge-life skills. Njengoba ngimeje nge-life skills nje, i-life skills inama-challenges okuthi ama-resources awekho enough, especially lapha kwa-creative art. Asinawo amagitha esikoleni, amapiano, ama-drums lawa ashawayo ukuze iphume umusic. Phinde futhi asinayo othisha kwesinye isikhathi abekho qualified for ukufundisa i-creative art. Abanye bayahamba beyothatha betonyile kwezinye izifundo beyofakwa laphana kuthi uzofunda khona. Wena-ke ngoba usuze wafakwa ke leya subject leyana ongayifundelanga esikoleni, i-research phela kwi-internet ukuthi yiziphi indlela ongayenza ngayo. Njengoba engekho ama-resources, yiziphi indlela engizowenza ukuthi ngiwathole ngawo ukuze siqhubekele phambili, develophe iy'ngane zidevelophe ama-skills lawo okumele athuthukiswe.
lokho kuzokwenza ukuthi uwazi kangcono nje ngomsebenzi owenzayo nanangalowo subject, ungalokhu usikhalela ukuthi wena hayi mina ngangavela kwathiwa nje angiyifundisi i-life skills. Ehele usuyifundisiwe ki-life skills, utholile ithuba. Researcher phela kwe-life skills, ucela usizo ukuthi ngingayimisa kanjani creative art. Ungazisa kanjani ingane laphana ziyodlala ibhola nesokho, uthola ama-strategies.